Select Africa TV update sawubona mbukeli igama lami Ngizwe. Ilokhu ikhula njalo ingxabano noma ke ukujikelana ngamazwi phakathi kuka Ngizwe Mchunu noKhuzani indlamlenze Mpungose ngomculo kaMaskandi. Lokhu kulandela ukuphuma kwengoma kaKhuzani ethi isiqomqomo lapho unkosikazi kaNgizwe eze ivoice note eveza ungaphathe kahle ngamanye amazwi akule ngoma, kanti ukuphinde futhi kwasisa umsindo kakhulu ilapho sekungenelele khona ngisho umcineka uxolani wedumo lempucuzeko naye enze ivoice note noma ke ebe live epage lakhe la Facebook ephawula ngalo lolu daba. Kuthe kusanjalo waphinda futhi noNgizwe wabonakala naye ku Facebook kwakhe live ekhuluma ngalo lolu daba. Siyabona ke ngempela abantu naseinkundleni zokuxhumana bayakhuluma, abanye bayakhuza, abanye bathi ngenelwene, abanye bathi cha bakithi ayiqhubeke muhle lo mdlalo. Sifisa ukwazi umbono wakho mbukeli weSelect Africa TV ukuthi ngabe wena lolu daba ulibona kanjani? Siyacela ukuthi ungene kwi-page lethu ku-YouTube uSelect Africa TV, ulike, usubscribe bese ubhala i-comment yakho. Mina Ngizwe le iSelect Africa TV. Ngithi ke ngani zakwethu ukhathide mvuka ngobe khathide mfowethu. Uyazi mfowethu mina ngibuthwe nawe. Ngakutshela ngathi mina ngizincwatsho ungekho. Ngakutshela and still repeat it. Ngoba ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Nawe uyangazi ngomuntu onjani. Kodwa basiphila mina nawe siphila umsizwa. Akaze ubone ngohlambalaza. Ngiyohleze nje ukuthi alapha ngiweyisa nawe ungeyiseke ngendlela ongeyisa ngayo, kodwa mina ngihlambalaza ngoba ngikhuliswe kahle. Ngeke ungibone ngivula amaxiba. Ngeke ungibone mina ngivula ilawu. Ngeke ungibona ngoba ngiyazazi lezo zinto lezo mona existayo ukuyiphakamisa ubasikandi sina umfoka ngobe manje sikwazi uyibule ukuthi lento sivumise ofanye ngengane yodwa amanga nje lengane namanga akumanga ihamba izithi iputshuze uyiyona ehamba iputshuze izinto zayo. Lakho ke manje la ngikhona ngathi mina mfowethu khathide ayikho into engazi ngawo wathi kahle futhi esiyenze sindawonye nowenza uwedwa nami ngiphila ngendlela engiphila ngayo kunjalo mfowethu, kodwa sikwazi ukuvuma ingane zobulala umculo kusukela ngo-2013. Lengane irekhoda wonke umuntu khona phansi komthozi welanga. Ngabe umuntu loyo ma-Afrika lengane yasibulalela ukuphila, lengane yasibulalela ukuphila kuyigugu kangaka, ibulalela ukuphila. Lengane yenza into like thuma khona ukuthi dela impilo yakho ikuthume lengane. Umfana wakithi eMandaba ngithe ngixoshiwe emsakazweni ngilwa nami ukumhliziyo ibhlungu ngasasebenzi, namanje ngisebenza ngihlele ekhaya. Umuntu ongabe ungisiza kunabo bonke abantu uyena, kodwa lutho kunoma ngisize yena ubona ukuthi fanele ngicije nomkhonto angibulale. Hamba lo mfana ohlangana nabaphathi bokhozi fanele uthathe unqumo sokuthi ama calls, ngoba umuntu mawuphila naye iphinde kube umfowenu uyaxoxa naye ngenkinga zasemsebenzini, uphinde uxoxe naye ngenkinga zasezweni ezithinta ipolitiki ezithinta ini. Kuma nje lo mfana ngifuna ukunitshena ningizima Afrika, ngifuna ukunitshena nazi kahle. Ngiyezwakala kodwa mfethu noma nje angizwakali. Angifuna ukukhuluma ngayeme la ngathi manje ngikhuluma into yona la manje. Umuntu oqondile futhi angilona igwala futhi nokufa kwangwesabi ninqumo ngasithatha, yabo. Kodwa cha ngiyanihlonipha nini, ngiyanihlonipha ngoba kwaZulu aziningi izinto. Umuntu othinta umkakho ophansi umkakhe izinqa, lo muntu vele usuka sethi wena vuma ukuhambaze phambi kwabantu ukuthi usonqono noma kunjani. Mina uzokhumbula mina ngizizoganiwe mina ngiqondile ngecaba ezine sowexwawo nabakoti abathathu abasemzini kababa bonke baphelelisiwe. Mina ngibizwa ngenje ukheli lami, angibizwa ngenje ukheli lami. Ingane zabantu zihlonipha umuzi kababa, zihloniphile zithule ethethu zihleli nawo mahlalele ngasebenzi engenalutho. Sixoxe ngazi inkinga lezi kodwa siqhubeka siye phambili.
So into eyenzakalayo ke eNingizimu Afrika lo mfana wawuhlangana nabaphathi bokhozi bejima lapha abashima khona wayembe uphuza amatiye wayengihliphisa wangihliphisa kwabuya ukukhuluma kwezakini mathula ela ebalalelisa ama calls engangiwenza naye sikhuluma ngoba usuku nosuku akekho umuntu ongahlebi akekho umuntu ongaxokisi futhi kakhulukazi encingweni siphila ngakho kodwa kukuwo leyo muntu ukuthi njengoba ngikhuluma nawe ngocingo siyahleba noma siyaxoxa noma siyihlaya noma sikhuluma ngento efanele iqondiseke kukuwe ukuthi wena uyithatha kanjani le nto leyo ukuthi ungirecorda akekho umuntu angamrecordile lo mfana nama USB 100 une computer lapha nama external awu5 urekhode wonke umuntu impilo yakhe ubona ngisho ubhululu bakhe labanye abamethethela ama calls ngikhuluma nabo abanye bathethela ngisho ama calls baxoxa nendidana ukwazi ukucomplain umndeni wagcwensa indidana siyahamba emhlabeni umuntu athatha ama call record exoxa nendidana ayikhipha ilokhujile ngifuna ukuyisho ke lento ngikhuluma nezikhulu zokhozi ngimbikele engimbikela khona regarding umsebenzi wakho ogcwalisa amabhida ngikhuluma ethize esenhlanganweni ezokusakaza ngenhloso yokuthi ngisiza yena ukuthi aqophe umlando ngikhuluma nezikhulu zezwe ngibuye ngimbikele ngayo yonke indlela. Guess what? Angirecorda thatha onke lama calls. Yinto leya enye and ekuseselistini azoyidedela. Ikhona nje imeya ngakithi uThamisanqa uMfokantuli njobe seyi district manager. Uyakwazi lokho njengomholi. Ukuthi uma umile phambi kwabantu you are subject to be criticized, you are subject to be complimented. Is either politically noma ngokomona noma ngokubudedengu. Akekho kumuholo ongahleshwa. Lengane akekho umuntu engamrecord. Ngikhumbula ingxoxele iTeam recordile ngaze bekhuluma ngani. Ngathi mina akubona ubuntu lento ofuna ukuyenzayo. Njengoba mina ngirecordile ithathe kade incoma kubangani bayo yangirecorda yimi impela lo khuluma lapha ngikhuluma ngobaba uJacob Gedle ehlekisa Zuma umongameli. Ngikhuluma nangomongameli ophethe ngangikhuluma naye ngisiza yena ngim-advisor ngokwe-business sense mina angisoze ngaxabana no baba Nxabalala njengoba ngamfela nje namanje ngisazomfela futhi yena uyitshela konke wrong ngale yanto ayenzile kepha yena oyivezile ukuthi umuntu njani and because there was no need for taking a private conversation and putting it in public. Nango komthetho sisekela wethu ku wrong nango kwempilo in general ku wrong okhathide nje laba baphila nalomfana nomcineka nomthobisi baphila naye buhlungu yini ongazange uzobone ngisho abafana aphila nabo khomunye ngikhumbula omunye wabafowabo uthi wayihlele edla mase egcekeni ngimfonela ku 2016 mangikhuluma nalomfana ngiqethe ukukhuluma naye lomfana asuke lapho wasuka lapho wathatha ucingo waxhuma abanye waxhuma umcineka waxhuma umthobisi waxhuma ukhathide wabafaka baba ku conference call wahleba athi mina kade ngithi uthi umfana wakubo waye amasi wabeka phansi wathi lento yenza uyibiza ngani lento yenzayo uyenze ngane nabantombela uyenzela ningane yabantombela isiza wena kodwa wena ubona ukuthi fanele uyahambe uyexova kubantu wathi hayi ngiyeke indlela engiphila ngayo kekho umfana ohleba njengaloya kodwa wazi ukuthi uhlakaniphile wazi ukuthi uhlakaniphile uhlalipha udlula wonke umuntu yena wenza lento esiyikhuza kuhulumeni uthi uhulumeni musu ukuthi ngoba unelungelo lokusiphatha basicabanga sesiyula azoni yula kodwa siyahlonipha namanje ke nomfana akacabanga ukuthi khona umuntu uhlakaniphile kuma nje lo mfana uphetha ama record ama call record ngoba ama call record athe ingcome ethi kade editor uthi hey studio ngisebenze kanzima kabi lapha ngiyikhipha ngisho ukuphefumula kwami kuyi call engangiyenze kuyena ngim-advisor kodwa wayithatha wayiqhi estudio wayifaka thesuka lapho
ngamtshena esithathu le album mina ngiyabekezela ningizima Afrika esithathu le album lomfana ethuka omkami ngamtshena athi mina ngumtsheneni niphila naye ukuthi umuntu mawusumehlule ubona ngalokho mawumehlule umbona ngalokho ukuthi elokho ebusy ethukana nomkakho eke ethukana nomkakho lo muntu ukuthuma impilo lo muntu uthi dela impilo yakho ngaye ngathi cha bakwethu ngangikwazi ukwenza lokho ngifuna wonke umuntu ophila nalo mfana amazi ukuthi umuntu onjani ona 2019 yasazi isimo sami 2 mhla ka 2 November 2019 mhla ka 2 November lomfana ngakhuluma naye kwaku August hawu sahlela ukuthi umcimbi kanje wazi wathi ngawungabe umhla ka 5 ngoba uzobe seswazini uzobe yabuye washo wacima emveni kwalokho washintsha umfana ebuye nje washintsha umfana wacha okuyena fana hamba ngathi esewashila amagama akhe wathi mina ngithi mina fana ngihambe phambili lapha ngoba nami ngithola ithuba lokusibongela wena kwakwenza empilweni yami yonke into engiyenza mina ku public domain uthe ngoba useyibonile ukuthi useyinyileke manje sekunuka umhlaba wonke nabantu bamxwaya wasezongiqambela ngaka amanga ethi mina ngathi uthwele ngogogo wakhe wazi kahle deep down enhlizweni yakhe usaqhubha bona ukusa usaqhubha bona ukuhlakanipha wazi kahle ukuthi ayikho leyo nto ngangisho with context ngoba even ngishabalandeli bo Facebook bamtshela ukuthi hayibo abantu abakhuluma lebo abakhuluma izinto njengalezo yo DSD nabalandeli bababo bebanga ukuba womaskandi bedelelana ngendlela abadelelana ngayo mina kaze ngizikhuluma leyo nto hlobo futhi ngisoza ngayikhuluma into njengaleyo ngasa ngifikile ummise nomatshana umfunga lo mfana empini kwalokho akagcina ngalapho wasuka lapho walwa nomcimbi wami ukuba ngafikanga uvithasha umfokanala afikanga ezongitakula nensizwe ezifike zafikayo zalekelela nokhehlela balekelela akuba bafikanga ngangiyoba inhlekisa mina kodwa uNkulunkulu wanqaba ukuthi mina ngihlekwe yizwe ngomhla ka19 ngomhla ka2002 ngoNovember ngo2019 konke lokho lo mfana unembeza wakhe awusafukuze nakanyeshe wazi ukuthi yena uyaplanela ngithi izinto azenzayo yena wazi ukuthi zenziwa abanye abantu bazenza kuyena wazi ukuthi hlala ecatshangona naye nje ubusuku nemini lutho ayikho into enjalo hayikho into enjalo ke into engekho ke 2 osuka lapho ke lo mfana ohliphiza umcimbi uNkulunkulu emhle angilahlwa yibo bonke abantu bangeseka abantu asukuma insizwa zafika bonke amaskandi bafika kwaba impumelelo omanyathi la mfowethu lo osebenza noShiya umkhaya baphila kanzima lengane iba record ubusuku nemini angazi umuntu osaqhubeka akhulume nalo mfana ukuthi ukhuluma on with context ngoba akaqala ukudedela ama record ngami khona la hambe ngiditha khona cha mase ngithukisa inhlamba ekube nazi kahle ukuthi ukuthi mangabe ngimfonela ehle nensizwa zakhe manje ngathi mina kunjani Khuba avele idethelele insizwa sithi ka usuka ke ayikho ke lento lena safaka indlala kodwa mase ngimfuna kukhona itoho engimtholelele lona noma ikhona itoho afuna kulona mangathi mina lo mbomonyo ukuphi shit man hayi ke abafala ukuthi bobo vele baxhume nendishi begijima beyogeza bayazi ukuthi ke sisebenza ke manje siyosebenza ke manje yabona kodwa yena ubona ukuthi athathe lezo zinto njengalezo ngithi mina emgodoyi man ukuphi uma ushocima sengiyazi ukuthi sengilethe iphalishi ke basheke yabona abuye futhi ashatha hayi kanti ngisendawo lethizi yakhumbula umsebenzi ongitholele wona hayi yazi angigcinanga lapho ngibuye ukusebenza endawo lethizi njalo ngithi mina usungiqambela mama yimi kanjani phela ngathi kodwa ungusa kuloya muntu lo muntu wakufika ngabona ubani seyinto audition ebonge makumsukile uyakwazi ukubonga abonge nje abonge futhi uyakwazi ukuyikhanda ibrand yakhe uyakwazi ukuyinakekela ibrand yakhe ukuthi stay relevant inkinga nje ilo mkhophulo nabubulwane nabubuthutha yibo buka nje uluvu mfuka dubazana intombi lena uma lokhu njalo lecula kahle kangaka ukuvumbulula amathalenta abenganakekile wawenza nakwa ufuna ukwenza isibonelo uluvu dubazana nalento bazana le empofu sebengahlangana bakhiphe album evutha bhe eNingizimu Afrika
baba u2 ngoba izulu likaluvo ngeke silimele lilodwa futhi nalo nje lingahambe lishayise endleleni nentombazane nayo maye yokhi iyodwa engathi bangathwinya babili bese besebenza omuhle into nje engiyibukayo enhle ayenzile lo mfana naye yenzayo ngoba mina ngikhuluma egameni lobaba kodwa yena ukwazi ukuthuka omngane akwazi ukuthuka umuzi kababa akwazi ukuzokhuluma inyongo ngeke kwethu awukho umuzi ongenazo inkinga yebo hleka Khuzani qinisile impela qinisile mntaka baba ubhlungu nama ngithandi njengoba singezwene nje labafowethu kodwa kulona idoko lekhaya yona leyo uyabona yonke imizi nenkinga zayo kuyalunga futhi yonke imizi nenkinga zayo ngifuna ukuconfirmela nje confirmela ngiyakumakela mfana wami ngimakela uqinisile impela kuzona nabafowethu qinisile kodwa kuyalunga njengawo wonke imizi kodwa asilalelana endleleni asihubhani lutho siyaphila nje siyaphambili kodwa kuyilungelo lakho ukuthi uhambe ukhuluma leyo nto ukhuduza imisi yabantu uhlale eziko uzohlala emsamo yakhona kube yena uthinta ithumulo kuyilungelo lakho lokubona ukuthi lokuhla lokho okwenzayo awu siyakubonga nathi sizwa ngithi